izinto ngiyayikhetha inkosi yethu uNyazizulu. Amen. Ngibingelele kumaNazaretha wonke phakathi kwendawo egameni lenkosi yethu uNyazizulu. Amen. MaNazaretha siyabonga ukuthi kufikelele ithuba umntwana wethu ukuthi namhlanje uyongena esigabeni sobumama, uyongena kuJamani. Sibonga izalukazi zakubo esiphumile abantwana basezulwini zathungatha zayositholela umkhwenyana. Singoba bakho ke osazana sikufisela indlela enhle emhlophe la uyakhona. Uthatha ke olunye uhambo manje mntanami la kwaFaziland. Sikucelela inhlanhla nesibindi sokuthi lolu hambo oluthathayo ke manje uNkulunkulu abe ngakuwe nabakini babe ngakuwe. Nezalukazi lapho ganela khona zibe ngakuwe. Akukho kokunye mntanami, inhlonipho lapho uyakhona. Hloniphe umyeni wakho, thande umyeni wakho, ungabi nomsindo emzini wabantu. Sasizwa ke abantu abadala bathi ngisho uchitha amanzi
awasaphazi njengoba uthela abadala balowo muzi. Sicela inhlanhla ukuthi ungamthethisi umkhwenyana. Umkhwenyana othethiswayo uyasaba ukubuya ekhaya. Athi noma ebuya emsebenzini athi awu angidlula lapha egarage. Ngilinde ngize ngithole inkomo yahlaba eselele. Uzenza isilima ke emzini. Tanami. Ungathi mina ngifike la ekhaya nama-degree wami. La ekhaya kuthathwe unkosikazi ozovusa umuzi. Uyalaphana uyovusa umuzi wendoda. Awugani umyeni wakho kuphela, ukugana wonke umndeni walapho uyakhona. Kakhulukazi mntanami, ingathi umngani wakho akube umamazala wakho. Noma kwenzakalani lapha ya emzini awubike ekhaya. Ngani ngoba noma izinto zenzeka. Uma ubatshela basekhaya bacoli kanti wena uzayilungisa indaba nomkhwenyana. Bona lokho bebheka kabi umkhwenyana bethi uphatha kabi umntwana wethu. Ongenani utshela uyise kamkhwenyana. Akube nomahluko ke mntanami ukuthi umyeni wakho useganiwe. Ubonakala ngesikhaftini ke inkosana eganiwe siyesibuke nje bedla futhi awaganiwe ke. Akuphakwa mntanami bese kuyahlanganiswa konke iphalishi konke ithanga konke khabishi. Hayi uma uphaka ukudla kamkhwenyana uyakwehlukanisa. Istarch eceleni, iprotein eceleni, iveg eceleni. Athi uma ebeke lapho umkhwenyana bona bathi ganiwe futhi uganwe kahle. Ngenxa wakhohlwa ke amazwi mntanami engawatshela umama esehamba emhlabeni. Uthi umama hamba kabi mntanami, ngihamba ungakagani. Kodwa abafikile abakithi bathi babuyele emuva. Ngafika bafika wawusafunda. Ngathi uma ingathola nje i-profession aqeda isikole ayofundela umsebenzi. Babuya futhi usuqedile esikoleni bathi sizokulanda ngoba udala ugula. Bathi mabebuya kwesithathu ngathi osiyami mayingagana nje. Balileke mntanami bathi cha sibuyele emuva kwesithathu sesizokuthatha. Uthi ke umama mntanami ngiyacela ungisize ngoba bengicabanga ukuthi uyogana ngisaphila. Emzini uhlala uklini. Athi umyeni mayisezobuya emsebenzini akuthola uqhaqhazela azakuza ukuthi ubuye phi emini. Cha, ulindele umyeni. Wathi umyeni wakho mntanami angalambi. Hlala unokudla la endlini mayethi ulambile umsheshisele adle manje. Wathi umama emendweni wakho mntanami khona kuyoke kuthi phithi. Athola isiphalaphala lapha ngaphandle. Kodwa uma ukwenzile mntanami lokho engitshela khona ukuthi angalambi uyothi angezwe indlala yombona engena. Uthi mntanami umyeni wakhe uyofika enolaka. Kodwa ungaphumi uye enyangeni mntanami uthi uyamlungisa. Uthi inyanga yokunika usambushana iyothi ufike ukuvuvuzela ekudleni kwakhe. Wathi umama mntanami umuntu mayizohamba emhlabeni so sekuphuma ithikithi
uthi uyabona nje lami ithikithi seliphumile ezulwini sele kuthi ngithi present. Wathi uyomvuvuzela umkhwenyana ukudla abese uyahamba emhlabeni. Wathi uyokonda mntanami ucabange ukuthi wabulawa iliyambushana. Nami-ke namhlanje mntanami ngithi noma ungamthola enolaka olunjani umkhwenyana, thandaza. Ube nesihlabelelo sakho mntanami noma ngabanzima kanjani, uthi Nkosi yethu simakade simi phambi kwakho, ucela izalukazi ezikuphela omendo, uthi ngibambiseni. Sesithi-ke kumakhosikazi intando yala ekhaya iseyinyaweni zomkhwenyana, umgeze inyawo ngoba masigeza leza nyawo suke sikhuleka. Mhlawumbe umkhwenyana akamniki imali, wolaziyo usizo la ekhaya. Uma ebuya emsebenzini ithela amanzi endishini, mntanami kuthi uyagaqa gaqa ngamadolo, usondele kumuntu wasemzini uthi baba ngicela inyawo. Hawu wayekuthanda lokhu baba Makubu, wazayithwishile athi kanti lapha enyaweni uma lokhu uyigeza uthi hawu izalukazi zala ekhaya njengoba nje nimbona umntwana wenu anginiki imali, bika konke lapha enyaweni, mcele lapha enyaweni sikunikeza ikhambi lomendo. Ungabe mningi mntanami emlonyeni. Washo njalo umama, wathi mamthethise umkhwenyana. Wathi umkhwenyana othethiswayo akabuye ekhaya uye kusaba. Ophuza amanzi mntanami ungawagwinyi. Mawubona thina xabana njalo nomkhwenyana, phuza amanzi usungawagwinyi. Abasakhuluma uma nje mntanami ngoba sizokwakha. Sicelela ingilosi enhle mntanami, uthanda abasemzini, ufike nasethempeleni uyakulo, hloniphe umkhokheli, angakhali umkhokheli ngawe. Awubantu abasezulwini sicela ushembe unyazi lwezulu asihambele naye unkosazana. Sijabulile kakhulu mntanami ukuthi unqobile, uyisibonele esihle nakumakhosazana ayafisa ukuthi aze afike la ukhona. Osibusisene kuzwini.